Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka izincazelo ngokuphupha izinamba. Sizoqala sichaze izinamba ezihamba zodwa, single digit numbers. Ukuphupha u-1 kungasho ukuqalisa okusha, ukuzimela noma ubumbano. Ukuphupha inamba u-2 kungabonisa ukulingana noma ubuhlobo. U-3 ungaveza ukukhula, ubuciko noma amandla kamoya. U-4 ungabonisa ukuhleleka, isisekelo noma ukuzinza. U-5 ungasho izinguquko, inkululeko noma ukuhlola. U-6 ungabonisa ukuhlalisana, umndeni noma irresponsibility. U-7 ungasho ukuhlakanipha noma izimfihlo zikamoya. U-8 ungasho ukuchuma, amandla noma isilinganiso. U-9 ungabonisa ukuphela kwesigaba noma ukuvuthwa. Ake sibheke-ke izincazelo zokuphupha izinamba ezihamba ngambili, double digit numbers. Ukuphupha inamba u-10 kungabonisa ukuqedwa nokuhluma kwesikhathi esisha. U-11 kungaveza ukuqonda kukamoya noma isixwayiso. Ukuphupha inamba 22 kungaveza amandla okuqala izinto ezinkulu. Unamba 33 kungasho ukuvikelwa noma ukuxhaswa ngumoya. Ake sibheke-ke izincazelo zokuphupha izinamba eziphindaphindayo, repeating numbers. Ukuphupha inamba 111 kungabonisa ukuvumelana nezifiso zakho noma ukuqala kwesigaba esisha. Lokhu kungasho ukuthi izifiso zakho ziyahambisana nomoya, nokuthi isikhathi sokusebenza kuzo sesifikile. Ukuphupha inamba 222 kungaveza ukulingana noma ukholo. Lokhu kungasho ukuthi qhubeka nokukholwa ukuthi konke kuzohamba kahle, izinto zilungiswa kancane kancane. Ukuphupha inamba 333 kungasho ukukhanya okuvela phezulu nokusekwa ngumoya. Lokhu kungasho ukuthi izidalwa eziphezulu noma amadlozi ayakweseka, awuwedwa. Ukuphupha inamba 444 kungabonisa ukuvikelwa, ukuqina nesisekelo. Lokhu kungaveza ukuthi ungesabi, isisekelo sakho siqinile futhi izidalwa zakho ziyakuvikela. Ukuphupha inamba 555 kungaveza izinguquko ezinkulu, ukukhululeka kanye nezimo ezintsha. Lokhu kungachaza ukuthi izinguquko zinkulu futhi ziyadingeka ukuze udlulele phambili. Ukuphupha inamba 666 kungasho ukuzindla, ukwazi ukuthi awulahleki kanye nesixwayiso sokuzithiba. Lokhu kungabonisa ukuthi cabanga kabusha ngezinto ezibalulekile empilweni yakho. Ukuphupha inamba 777 kungasho inhlanhla enkulu, ukuthuthuka kukamoya kanye nokuvumelana nomoya. Lokhu kungaveza ukuthuthuka empilweni yakho kamoya futhi inhlanhla ikulethela amathuba. Ukuphupha inamba 888 kungachaza ukuvuselelwa kwezomnotho, ingcebo nokuphila okuqhubekayo. Lokhu kungabonisa izibusiso ezinkulu ezizayo
eziphathelene nomnotho. Ukuphupha inumber 999 kungachaza ukuphela kwesigaba nesilungiselelo sokuqala esisha. Kungaveza ukuthi sekuyisikhathi sokukhululeka kokudala bese uqala impilo entsha. Uma unemibuzo ephathelene nenamba ethile ephusheni lakho, ungasibhalela kwi-comment section. Siyobe sesikuchazela lelo phupho lakho. Siyabonga, nisale kahle.